lezo ziyadinga ukukhuza kodwa-ke ngayisho lento yabo. Ya, ngayisho lento ngathi niyakhuluma nje ngoba bafowethu anazi. Thina sesiyibukile, thina kade sasiyibuka le. Lento ayiqali manje, siyayazi kompucuzeko, siyayazi kuphi nakuphi, siyayazi okhosini, siyayazi komthobisa isithole kwilanga, siyayazi abantu laba ababekwi-agenda efanayo. Ubusuku nemini, ubusuku nemini kuphilela ukucindezela igama lakaMthandeni kuPronyot Khuzana. Izinto lezo zazenzeka, siyazazi like siyazi ukuthi abantu abathize, mina la kuMaskandi ngakutshela bonke abantu abathize ukutshela lo wenza ukuthi, lo wenza ukuthi, lo wenza ukuthi, like bafike abantu abangathi bayasiza. UMthandeni bamqasha ngoba wakuba nenhlanhla nje, umuntu vele ofika owathi mayefika waba kwedemand kubantu ukuba kuya ngabo ngabe kade wayifeka, ngabe kade bambulala. So nje njalo emfo Mnyazi. Yazi ubhuti, ngoba ngumuntu ovilaphayo ukuhlezi ezobuza kuma-comment ukuthi kwenzakalani, i-information siyagcwala kulona lonke izwe leli. Ngivele ngayoyisearcha lento le ngayoyibheka ukuthi kwenzakaleni. Uyabona bafo, emhlabeni mina ngithola ukudumala ozimdola abadala bafethu. Uma ngabe uMthandeni ephule imiyalelo yomcimbi, ungenani ukuthi abamtshela ukuthi emcimbini abasadingeki. Exactly. Hayi ukuthi uzimdola aye nama-bodyguard lapha kuMthandeni bese eyohlwitha i-mic kanjeyana ethemba ukuthi uphethe i-backup yama-bodyguard. Leya nto leyana ikhombise inzondo nokulwa. Mina labantu laba bengithi bahlakaniphile bafunda. Awu kodwa yini umavela manje? Qhubeka mna. Labantu laba mina bengithi bafundile, bakhombisa bahlakaniphile badala. Yabona into yokuqala nje uMthandeni makuthi uweqiwe isikhathi, fine, bengamele ukuthi bamvumela angene stage. Angifuni ukukhuluma ngezimpi zabo nezokhuzana nani. Uma esengenile uMthandeni stage, ukhandisha sad situation, ungazi ukhombisa i-unprofessionalism emcimbini wakho, uvumela umuntu awone ngoba mhlawumbe inhloso kaMthandeni bekukona umcimbi. Bekumele ukuthi amyekele aqede aqede bese emtshethi ngelilanga ekaphinda asebenzisane naye ngoba akakwazi ukugcina isikhathi. Uma ukuthi kunemali enye kadisele, imali ne-deposit, bekumele okungenani bebane bebange leyo mali leyo ukuthi mina ngangikuqashela isikhathi esithile wena ungafika ngaso, ungasenayo indawo kuphela kube yimpi yabo bobabili. Lana lento ngifuna ukuthi siyibheke phakathi kwabo bobabili ukuthi bebengashayana uma ngabe uMthandeni umuntu ozobona umcimbi ebona izidingo ukuthi lokho bekumele ukuthi akulentozane aku-avoide leyo nto leyo ukuthi avele ngamfaka straight, atshele ama-bodyguard akho ukuthi bengamvumi uMthandeni angene stage. Uma ukuthi-ke futhi usengena uMthandeni stage bekumele bebe nenye indlela yokuyihandlisha leyo nto leyo, hhayi ukuthi azomehlisa isithunzi kanjeya. La ma-bodyguard bekude ukuba uzimdolo kwaphuca uMthandeni i-mic kanjeya wase wamshaya ngelentozana, wamsakaza nje ngempama, ebezothelwa ama-bodyguard kuliwa, but i-reputation kaMthandeni noma i-career yakhe ibizobe isifile isiphelile ngoba bezoba ukudla kwejele kuphele kanjalo. Ilento engishoyo, ilento abantu abayiqapheli izinto. Abantu sithi sikhuluma ngezinto ezisimple. Abantu ungazi ukuthi amakhanda bawabhunculile ngazo ahlala live. Kunezinto nje ezisimple abantu lezi zinto lezi, leyo nto uyayibona Mnyeza, uma uyibheka le nto uyayibona ukuthi i-setup. Inhloso kahle kahle sekuqeda ngoMthandeni, bazama ngayo yonke indlela. Leyo nto ngizonitshela uthi nginikhumbuze mhlambe nibe nididoka ukuthi asiwakhulume kwesinye isikhathi sibe sigwema ukukhuluma kakhulu ngamaqiniso, yabo. Sike sithi nani sizama ukuthi ezinye zezinto sivayele phansi. Ake sikhulumele phansi. Ake sikhulumele ngento esimple. Landa ayiqala ukwenzeka. Kunomcimbi lo kaMjosti. La khona okwasuka khona uThibela namagidangoma bonke abakhuzani bawuhlasela imoto kaMthandeni. Ngiyakukhumbula kahle lokho, wonke umuntu futhi uyakukhumbula lokho. Beyohlasela
uma ungase uyibuza ukuthi inhloso yalento kwakuyini, nangumavela kumcimbi last year la khona ababeyogibela khona estage, uThibelo wabanjwa khona eyogibela estage. Inhloso yalonto kwakuyini? Okay, njengamanje nangu uZimdola uyaqhamuka ufika uhlwitha imic umthandeni uphinda futhi umthuka ngenhlamba. Inhloso yalonto yini? Inhloso yalonto yini? Mawungena ungichukuluza inhloso yakho yini? Like kunezinto bafowethu, kunezinto ezenzeka phambi kwenu nishaye ngazuthi aniyiboni. Kunezinto ezihlezi zenzeka mihla namalanga nishaye ngathi aniyiboni. Hayi ukuthi uKhuzana ungena kuphi, ngenza umzekelo ngezinto ezenzeke phambi kwenu. Cause la khona okufuna la kubulawa khona icareer kaMthandeni, la khona okuchukuluzeka khona uMthandeni. Neyazi nanokuthi nazi kahle nanokuthi lapho 100% sure behind ngeke ngabikho uLokhuze, ngeke ngabikho indaba kaKhuzana. Ngeke ngangeni. UZimdola umngani kaKhuzana, umuntu okanje noKhuzana. Phela lokho asikunanazi, sikhuluma ngento esiyaziyo. Khuluma ngento esiyaziyo. So kuyimanje nje i-anger yokuthi hayi wenza kahle, so kumele sizame indlela yokumshaya. Kumele sizame indlela yokumshaya. Phela indlela leyanto. Kahle kahle uMthandeni kuzoba nzima ukuthi a-protect lento ayiphethe njengamanje. Ngoba ukube kuya ngabe impela ngabe le Paris yakhishwa ngazi ubani. Mhlawumbe ngazi ukuthi yakhishwa ubani odla amadombolo omunye. Mhlawumbe ngazi noma mhlawumbe ngabe kaqhosha. Noma ngabe kabana ngazi kodwa bafika mhlawumbe ngabe omunye umuntu uMthandeni is a worst person nje owaqhamuka nale yanto. So like bafuna into abayenzayo, bafuna ukumhlwitha nje iqathe emlonyeni. Iyona nto le abayenzayo. We all know ukuthi i-challenge ekhona njengamanje ilento eParis okuyiyona eyenza ukuthi ibrand kaMthandeni ishine. Is the first thing egqamise ibrand kaMthandeni receive ama-awards ngapha nangapha eshaya ama-platinum nani. Lezo zinto lezo izona ezikhanda ibrand kaMthandeni. So bafuna ukumshayela yona-ke. Sikhuluma ngento esiyaziyo la. Asikhulumi ngento, yinto esiyaziyo lento esikhuluma ngayo. So hey Mavela. Uyaphila. Kuyaphileka. Ngiyaphila bafowethu, ngiyaphila bafowethu. Abanye Le ndaba wangikhumbuza nje usayithinta. Wathi uMthandeni edilike stage before kwenzeke lezo zinto njoba usasho nje ukuthi kwagibela uThibela. Wathi uMthandeni ephuma estage wakhishwa yimini impela nje ngimhambisa le emotweni. ngikhumbula Le video lapho mhlawumbe ongayibona ngiyila ukuthi ngiyanqena ukuyiposta ngoba inezinto ezijulile. And then kahle lapho ya. wathi uMthandeni yamazi awakhuluma wathi ngicela nibize amaphoyisa. Ngoba njengamanje kuningi okuzokwenzeka, and then-ke kwenzeka-ke kodwa sedlule lapho. Sengisho ukuthi-ke mina mfowethu kulokho okwenzeka manje angingimangazi ngoba kuveli yena kufanele kahle kahle kube njengokuthi akufanele akulindele ukuthi uma iyodlala endaweni ezikanjengalezi kuningi okuzofile kumenzakalele. Ngeke ukwazi mfowethu uzokhishwa kabuhlungu kangaka, awusabizwa nangokubiza ukuthi uzofika uzodwa kodwa yabo lento endlela eyenzekile kuvusa umunyu uma uzofika ukhishwe nje uvele uphucuma kukhulunywe namagama abuhlungu kangaka usuphucuma phambi kwabantu abangaka. I-career yakho kushuthi lapho insurance wabi i-career yakhe yabulawa straight. Ukube kuyangaphi i-career Mavela, ake sikhulumane ngento ayelento singayinanasi. Yabona manje uMthandeni usefuna ukutshela straight ukuthi le mcimbi azi kahle ukuthi ayimsebenzisi kahle. Hey bafowethu ngeke webantu abasondele noMthandeni. Ake sikhulume into ephelayo ke manje. Balandeli baMthandeni, animtsheleni-ke lo Mthandeni wenu namhlanje ukuthi kusuka namhlanje animtsheleni iqiniso ukuthi le mcimbi azi kahle ukuthi iphethwe abantu ayinkuku nempaka nabo. Akangabe sayi-attenda. uMthandeni got nothing to lose mengayi-attendanga impucuzeko, got nothing to lose mengawu-attendanga umbuso wamaciko uma uthi mhlawumbe abatholani kahle noGay, got nothing to lose kule mcimbi leyo Motherfall, like leyo mcimbi yomthatha. Kule mcimbi le 200 ayidlala ngonyaka. Kule mcimbi 4
5 engamsebenzisi kahle azi kahle ukuthi ayikaze amsebenzisa kahle mina ngiyazi impucuzeko akakaze wasebenza kahle kwimpucuzeko uyakwazi naye lokho deep down uyakwazi kahle lokho ukuthi kwimpucuzeko akakaze wasebenza kahle kule mcimbi engamsebenzisi kahle akake yeke ukuyi-attend cause manje lento ayizosave yena kuphela lento ayizosave yena kuphela kodwa izosave negazi labantu elizochitheka ngoba njengamanje lento uyayifila yabona kunento ongayifila man lento kade kunezinto masikhuluma ngeParis ukukhuluma kwami ngeParis ubuzwa ama-threat man abantu bekhuluma kusho ukuthi vele-ke yabo asibona labantu abasheshe bethuka ukube nathi siyathuka ngabe kade siyaxolisa ukuthi hayi ngiyaxolisa ngeParis ngiyaxolisa uyabo like ngikutshela ngale simple ukuthi kwasanathi sinokuthola ama-threat ngokuthi nje siyayikhulumela thenini kuze kube khona impi kubalandeli mase kufa abantu egameni likaMthandeni cause sebefuna noma ngabe yini enganinda ngoba yazi uma kwafa abantu igama likaMthandeni liyofakwa lapho uma kwakhona isibheli esisuka sabalandeli igama likaMthandeni liyofakwa lapho ukuba involve ezintweni ezifana nalezo kulimaza into osuke usuyenzile ngaleso sikhathi so nje abantu bafowethu ake nikhulumeni le ndaba neniseduzana kwaMthandeni